Hayibo, angisalwanga kanje. Qhamuka lo munye ngamshaya ngepani, lo munye wathi uyaqhamuka ngamthela ngebhodweni namafutha ashisayo kwasho ukuthi kade ngiyithosela amagwinya vele. Wasuyeza lo munye ngambhokoda ngomese. Wathi uthi lo munye ngena phansi kombhede yabuya nomkhonto. Ha! Ngeke. Angisalwanga kubhlungu ngishoni. Hayibo, ngiphupha amaphara la ezontshontsha umhla ka1 June. Ngathi we ngeke sina 2 months nasulindile umhla ka1 June ayekho umuntu ozontshontsha some kabi nje. Some kabi. Bahlale bekwenza bekulungela wemaphara ngantshontsha konke kodwa nje ningawulokothi umhla ka1 June. Ngamane ntshontshe mina uqobo, ngamane ntshontshe kwa country. Mina isishiyele nje umhla ka1 June. Ngeke singadlala amaphara la. Ha! Ngize ngabatshela nangesingisi ngathi not this one. This one will not to be die for. We wait for 2 months for the 1st of June. Try next door, try Zimbabwe or Botswana, not South Africa. 1 of June. Wait, we've been waiting for this one. We are ready. Come, June 1, come. Jabula Mphimbo wami khona okuzongena. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.